Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalombukiso, cela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena uthole i-notification, then bese uyangena kwivideo ngokushesha uyayibuka. Sekwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Sibhekela-ke nje egamekweni ey'sethe zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje laphaya endaweni-ke yaseVerelemo ekuthiwa-ke ise-Temple Valley. Kuthiwa-ke kunesigameko esenzekile kulona-ke usuku lwanamhlanje. Kuthiwa-ke ikhaphuli ebikade-ke iziwokhela emgaqweni, owesilisa nowesifazane-ke ukhulelwe, abalinganiselwa-ke eminyakeni-ke ewu-17 kanjalo-ke noku-16. Kuthiwa-ke bebeyihambela nje kwaqhamuka umlisa wazama ukubabamba inkunzi ebakhiphela ummese. Kuthiwa-ke lo wesilisa ubeke esekhipha-ke futhi-ke owakhe ummese wagwaza lesigebengu sabaleka sangena ehlathini. Kuthiwa-ke babeke sebefonela-ke onogada bendawo okungu-Reaction Unit South Africa laphaya eVerelemo. Kuthiwa-ke bafikile-ke endaweni yesigameko, bangena ehlathini la okubalekele khona-ke isigebengu. Kuthiwa-ke ngempela-ke basifice efokozini sesishonile ngenxa yakho-ke ukugwazwa yilo wesilisa kulaba-ke ababili abathandanayo. Lesigameko senzeke laphaya eTemple Valley eVerelemo. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Zikwi-Trend TV ngizohleze ngikhona ngolethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.